Bathandekayo enkosini, ngiyanibingelela nonke egameni elihle lika Jesu Kristu. Amen. Ngevikili idlule bengikwazi ukungena endlini yesonto ngishuthe ifilimu sentshumayelo St. Michael's Lutheran Church 43 Milner Street eThekwini. Kodwa sesikwi-lockdown eMzansi. Namuhla kungusuku lwesithathu lwe-lockdown. Futhi kuyisonto lesihlanu ngesikhathi senzilo. Ngiyashumayela ngisendlini yami. Nani nisemakhaya enu, nisemzini yenu. Kodwa umoya ongcwele uyasihlanganisa sonke singabalalelayo bezwi lakhe elingcwele. Amen. Bathandekayo, sonke leli lockdown liyasithinta sonke ngezindlela ezihlukahlukene. Abanye basathola imali yeholo, abanye abakwazi ukuthola imali ngoba bajwayele ukudayisa mhlawumbe izithelo noma amaswiti emgwaqeni. Bathandekayo, sonke siyalamba izwi likaNkulunkulu kodwa asikhuleke. Ilizwi lakho elihle ngolilondoloza ngoba ngilithanda phezu kwemfuyo yomhlaba. Nxa izwi lakho lingekho sokholwa kanjani? Umhlaba angiwufuni, ngifuna izwi lakho. Haleluya, yebo, amen. Ungibhekisise, ngiqiniswe ngezwi lakho ngize ngisindiswe. uNkulunkulu sisize ukulalela, ukhuluma wena wedwa. Amen. Bathandekayo, asicule manje iculo 209 eculweni laMoluthela, iculo 209. Ngiphe Jesu ukuzwa ukuba umnandi, nakusasa nakusihlwa kuwe ngingasuki. Kunjalo ngiyakuhamba nawe endleleni, nxa ngidinwa wongibamba uzongigoduse. Nokufa sekufikile uyakungisiza, ngoba ni ukwahlulile nami ngikwahlule. Ngiphe Jesu ukuzwa ukuba kumnandi, ukuba ngemihla yonke kuwe ngingasuki. Bathandekayo, namuhla ngikhethile isifundo sentshumayelo ngokukaMatheyu 6 verse 25 to 34. ngokukaMatheyu sahluko 6 verse lama-25 lize lifike ema-34. Asifunde egameni elihle lika Jesu Kristu. Amen. Ngalokho ke ngithi kini uJesu, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla, nomzimba kunesambatho na. Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibhekeleli ezinqolobaneni, nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Nina kanizidluli kakhulu na? Ngumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe nye ngokukhathazeka na? Nikhathazekelane ngesambatho na? Qaphelani iminduzi yasendle ukuthi imila kanjani. Kayikhandleki, kayiphothi. Kepha ngithi kini, noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengembathisile okomunye wayo. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla ngomuso buphonswe eziko, akayikunembathisa kakhulu nina eninokukholwa okuncane na?
Ngakho-ke lingakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani na. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyagwenezelwa nina. Ningakhathazeki ngengomuso ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Amen. Makubekini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo, kunjalo sonke sikhathazekile kulesikhathi. Sonke siyazibuza ukuthi lesi sifo se-COVID-19, lamagciwane abizwa corona, ayathinta kanjani impilo yami, impilo yomndeni wami, umsebenzi wami. Bathandekayo, sinezinkathazo eziningi. Futhi lezi nkathazo ziyakwazi ukusidlula thina. What is going to happen? Asazi. Kunjalo kubalulekile ukufunda mhlawumbe noma ulalela i-news noma ufunda iphephandabeni. Kodwa singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyazazi izidingo zethu. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Usho njalo umpostoli Paulo encwadini kwabaseFilipi sahluko 4:6. Ningakhathazeki ngalutho. Ngalutho singakhuleka noma singa panic. Kufanele sikhethe kahle. Singadumisa noma singakhathaza. Asikhethe bathandekayo. Ungakhathazeki, usho njalo uJesu. Ungani? Asilalele manje sithole izizathu eziyisihlanu. Why worry is worthless. Akusizi ukukhathazeka. Ekuqaleni izinkathazo zethu zikwenza ukuthi silahle ifocus lethu. Worry is unreasonable. Kungani? Sikhathazekile ngezinto esingakwazi ukuzilungisa thina. Bathandekayo, thina esingabeki ukubonwayo kodwa okungabonwayo. Ngokuba okubonwayo kungokwesikhashana, kepha okungabonwayo kungokwaphakade. uJesu uzama ukushifta ifocus lethu sibeke yena, simlandele yena ezinyathelweni zakhe. Singanaki kakhulu izinto which we cannot change, izinto zomhlaba. Uyasikhumbuza futhi uthi kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyagwenezelwa nina. Hawu bathandekayo, usanayo ifocus elihle eli-right na? Noma ukhathazekile zezinto which you cannot change. Bathandekayo, uma ubona khona iphutha mhlawumbe empilweni yakho futhi wena uyakwazi ukuthatha enye indlela, kuhle, khetha indlela yokulunga, khetha indlela e-right. Kodwa uma zikhona izinto which are beyond your power to change, mnike lokho konke uNkulunkulu emkhulekweni. If we can't change it, we can't do anything about it, siyakwazi ukubeka lokho konke emkhulekweni kuJesu.
kuNkulunkulu sithi uNkulunkulu sengizamile kodwa lezi zinto ziyangidlula ngiyakunika wena ithuba manje uNkulunkulu wena thatha indawo yakho wena ungumdali wezulu nomhlaba bathandekayo ngesinye isikhathi sicabanga uma sikhathazekile ngento ethile siyakwazi ukulungisa lento kodwa kaningi bathandekayo ukukhathazeka akusisizi lutho yasithatha nje amandla ethu bathandekayo uma sikhathazekile kakhulu ngento ethile esingakwazi ukuyishintsha lento izokhula ngempela empilweni yethu izosithatha izosibamba kakhulu ngesinye isikhathi sikhathazekile futhi ngomunye umuntu othi into mhlambe ethile asiphatheke kahle ngalento futhi sikhathazekile njalo ngalento lento iyakhula kakhulu but when actually that person didn't even mean much he just said it in passing kodwa lento iyakhula kakhulu empilweni yakho so ekuqaleni ukukhathazeka kuyakwenza ukuthi we lose focus on what is really important okwesibili asifunde wemvelo ngoba uma sibuka nje emvelo ukukhathazeka akukho angithi worry is unnatural abantu emhlabeni wonke they are the only izidalwa kaNkulunkulu ezikwazi ukukhathazeka izinja lutho amakati lutho inkomo hayi imbuzi azikho izinkathazo kithi singabantu kodwa sikhathazekile so uJesu uyasikhumbuza uthi bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli azivuni azibekeleli ezingqolobaneni nokho uyihlo wasezulwini uyazondla nina kanizidluli kakhulu na bathandekayo izinyoni azijwayele ekseni bathi hey ngizodlani namuhla ay angeke kuzolunga cha uNkulunkulu uyazisiza izinyoni nikhathazekelani ngesambatho na qaphelani iminduzi yasendle ukuthi imila kanjani kayikhandleki kayiphothi kepha ngithi kini noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengembathisile ukumunye wayo bathandekayo imbali nje emgwaqweni somewhere next to the road a flower noma a grass how beautiful abafaki makeup abafaki izingubo ezihlukele cha they are just beautiful the flower is just beautiful as it is bathandekayo ungasho ukuthi well mina ngingumuntu othanda ukukhathazeka njalo cha siyafunda ukukhathazeka abantwana abakhathazekile cha abanandaba bayaphila nje bayajabula mhlawumbe bathukuthele basheshe bajabule futhi ukukhathazeka akukho kubantwana kodwa ngesikhathi sokukhula kwethu siyafunda ukukhathazeka bathandekayo uma sikwazi ukufunda ukukhathazeka siyakwazi futhi ukufunda ukuyeka ukukhathazeka lokhu kuyisifundo sethu sanamuhla unlearn to worry ubaba wethu osezulwini uyasisiza ukhona unamandla bathandekayo thina sidalwa singabantwana bakaNkulunkulu ngempela uNkulunkulu unathi ungakhathazeki so ukuqala ukukhathaza uyakwenza ukuthi si lose focus okwesibili kufanele sifunde emvelo ukuthi ukukhathazeka is not natural learn from nature okwesithathu ukukhathazeka akusizi kodwa kuyasibamba kuyadrain
amandla ethu. Nothing changes when we worry. Ngumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe nye ngokukhathazeka na? Bathandekayo, ukukhathazeka akakwenza ukuthi simude noma simfushane noma simkhulu noma sincane noma sikhuluphala. Cha. Ukukhathazeka doesn't change anything. Ukukhathazeka akakwazi ukwanda izinsuku zethu la emhlabeni. Kodwa ukukhathazeka kusho ukuthi sithatha amandla ethu futhi siyasebenzisa i-emotional energy for something that's helping us nothing. Bathandekayo, kuyafana nokugibela ebike ejimini. This exercise training bikes. Futhi uyahamba kodwa uyashaya le bicycle kodwa you're not moving 1 inch on a training bicycle. You're just staying at the same place. Kunjalo futhi nezinkathazo zethu. Akusizi lutho to solve any problem. It's just draining our energy. Ngesikhathi gibela bicycle ejimini, it's draining our energy. Yes, it's maybe good for your physical exercise. Kodwa if you want to go somewhere, you don't go on a training bicycle. You go on a proper bicycle. Uyagibela bicycle uhamba. Kaningi singasebenzisa ithulusi eli-right uma sifice izinkinga. Sigibela bicycle lokukhathazeka. That's all we do. And we're not going anywhere. Bathandekayo, ukukhathazeka enhlizweni yomuntu kuyayithobisa. Inhliziyo ezolileyo ingukuphila kwenyama, kepha umhawu ungokubola kwamathombo. Bathandekayo, start to worry about something. Futhi emva kwesikhashana unemizwa ye-depression, you feel depressed. Umzimba wethu awudalwa ukuze sikhathazeka kakhulu. Ukukhathazeka kuyakwenza ukuthi sigule. Our stomach keeps score of our worries, our back, our headache. Everything is bad for our health uma sikhathazekile. That's right. Ukukhathazeka kuyadala ukugula. Kodwa uma usebenza, uhlala nomndeni wakho, uzolala kahle futhi ebusuku. Ubuthongo besisebenzi bomnandi, basho njalo uMshumayeli 5 verse 12. Ubuthongo besisebenzi bomnandi noma sidla okuyincosana noma okuningi, kepha ukusutha kocebileyo akumvumeli ukuba alale. Kuthini lokhu? Kuthi if we start worrying, it robs us our energy. Worried about what we have and what we don't have. Inhliziyo ezolileyo ingukuphila kwenyama, kepha umhawu ungukubola kwamathombo. Bathandekayo, uthi ngithanda ukuthi umzimba wakho uphile kahle, ungakhathazeki. Beka konke kuJesu. Change what you can change. What you can't change, give it to God. Okwesine, ukukhathazeka akusizi futhi. Worry is unnecessary. Asikho isidingo sokukhathazeka. Bathandekayo, ngesikhathi ngingumntwana, ngizosondela nje kumama uma sikhona isidingo empilweni yami. Yena uzongitshela wenza lokhu noma wenza lokhu, uzongitshela yebo noma cha. Emva kwalokhu le ndaba iphelile. Kunjalo futhi bathandekayo nami namuhla. Uma uzama ukulungisa into empilweni into ethile empilweni yakho, kufanele eqaleni uzame wena wedwa. Bese uye kubaba wakho osezulwini uthi, baba, nginalenkinga, ngicela usizo lwakho. uNkulunkulu uyaphendula
noma emkhulekweni noma ezweni lakhe. Futhi emva kwalokhu kufanele ukwamukele nje what happened. Ungakhathazeki kakhulu ukuthi ucabanga wena kufanele ulungise konke emhlabeni wonke nasempilweni yakho. There are many things which are not in your power to change. Ungakwenza ukuthi wena unguNkulunkulu. Don't act like you are God. Don't think that everything depends on you. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla ngomuso buphonswe eziko akayikunembathisa kakhulu nina eninokukholwa okuncane na. Bathandekayo, wena unevalue elikhulu empilweni emehlweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi wena you are valuable. Buka nje isiphambano. uJesu wasifela. uNkulunkulu wanikela indodana yakhe ezele yodwa ukuthi thina sithole insindiso. That's how valuable we are. He gave his son. So bathandekayo, uSamandla muhle kubo bonke. Uyayihawukela imisebenzi yakhe yonke. Ngempela ungakhathazeki. Bathandekayo, God is good all the time, and all the time uNkulunkulu uyasisiza. Ukukhathazeka kuyi-warning sign. Ngoba uyasiqwayisa uma sikhathazekile. Uyasiqwayisa ukuthi manje wena uthanda ukuthatha indawo kaNkulunkulu. Manje uyakhohlwa izithembiso zikaNkulunkulu. That's why ukhathazekile. Bathandekayo, thina singabantu abakholwayo kufanele sikhunjuzwe namuhla ukuthi worry is unnecessary. Acting responsibly, very necessary. Ukuziphatha ngendlela efanele ngesikhathi secorona, ngesikhathi seCovid kubalulekile. Kodwa ukukhathazeka kanjalo kusho ukuthi angimethembe uSomandla. Bathandekayo, uma uJesu uzosifela, usifezile, usifile siphambanweni, then vele uzosiza futhi manje ngesikhathi secorona. Kholwa lokhu. Ekugcineni owesihlanu, ukukhathazeka kuthi angisakholwi mina kuNkulunkulu. Worry can be also seen in times as being unbelief. uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu njengokuwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu? Bathandekayo, eqaleni kufanele sizehlise thina sizithobise kuNkulunkulu. Sizikhumbuze uNkulunkulu unguNkulunkulu. Mina ngingumuntu, ngingumntwana wakhe nje. AnginguNkulunkulu mina. Uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Bathandekayo, ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyazibona izidingo zakho. Uyazazi izidingo zakho. Ungakhathazeki. Ungakhohlwa ukuthi ngempela uNkulunkulu unguNkulunkulu wakho, uNkulunkulu wami, unguNkulunkulu wethu sonke. Uyazazi izidingo zethu, uzosisiza ngesikhathi sakhe. Ningakhathazeki ngengomuso ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Kuthini lokhu? Sithi ngesingisi, one day at a time. Ungakhathazeki izolo, ungakhathazeli usuku ozayo, kodwa uziphathe nje ngendlela efanele namuhla. Bathandekayo, ngisho njalo, plan for tomorrow, yes. Act responsibly now ngesikhathi secorona.
Yes. Respect the lockdown. Asihlale emzini yethu manje njalo so that we don't spread the virus. Yes, definitely. Silalela ama-scientists, silalele umongameli wethu, President of South Africa. Yes. Kodwa ukukhathazeka ngalendlela ukuthi sicabanga ukuthi thina singumsindisi wezwe. Cha. Ukukhathazeka ngendlela sikhohlwa ukuthi sinobaba osezulwini. Cha. Bathandekayo, likholekile leli zwi lifanele impela ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni ukusindisa izoni engingesikhulu kuzo. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nathi sonke manje kuzuphakade. Amen. Bathandekayo, asicule manje. Bathandekayo, asicule manje iculo 228. Jesu Emmanuel qhaweka Israel Nkosi yami, ngiyacela kuwe ngiphathe ngomusa uqoshe izitha zonke kimi. Kufisa usathane ubabulale umntanakho, uyangilandela uyangizingela uyangikhohlisa ngobuqili. Kepha Jesu wami hlala njalo nami ngingesabi. Usihlangu sami uyintonga yami, konke okumnandi uyangipha. Ngisize Nkosi ngibambele kuwe ngenhliziyo. Khanyisa amehlo ngiqwaye izono, ngiphiwe umusa ngokuphila. Ngisize Nkosi ngibambele kuwe ngenhliziyo. Khanyisa amehlo ngiqwaye izono, ngiphiwe umusa nokuphila. Bathandekayo, sonke sikwi-lockdown manje eMzansi, kunjalo futhi kwamanye amazwe amaningi emhlabeni. Njengebandla lamaLuthela siyakhuluma ngqo namalunga ethu. Sithi nihlale emakhaya enu, nihlale emzini yenu, ningaphumi noma nini. Asihloniphe amaphoyisa namasoja, asihloniphe umthetho wezwe lakithi, ngoba i-lockdown lizosisiza sonke ukuze le ndaba yamagciwane e-corona angadlula ngokushesha izwe lonke. Kodwa uma uhlala emzini wakho uziphathe ngendlela efanele, ungakhathazeki kakhulu, kodwa methembe uNkulunkulu, mdumise, ukhulume naye emkhulekweni nasekuhlabeleleni. Bese uthinte izihlobo nabangane bakho nge-cellphone, uthumele umyalezo wokubakhuthaza nokudlulisa ithemba kubo. Noma kwathinde ukhulume nabo kwe-cellphone, noma uthumele iWhatsApp, ube isithunywa sikaNkulunkulu ngalendlela. Futhi ubabeke emkhulekweni bonke. Okwamanje thobelani izinhliziyo zenu kuNkulunkulu, namukele isibusiso sikaNkulunkulu. USomandla makakubusisa akulondoloze.
uSomandla makakhanyise ubuso bakhe phezulu kwakho abe nomusa kuwe. uSomandla makaphakamise ubuso bakhe phezulu kwakho akuphe ukuthula. Egameni likaNkulunkulu Yise nelendodana nelikaMoya oNgcwele manje kuze kube phakade. Amen. Ube nokuthula, uhambe uqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu. Go in peace and serve the Lord. Amen.